Uyangithusa-ke Louisa. Ngingqongqozile yini ungavulanga? Awubheke ukuthi usuwenzeni. Kwenziwe yimina? Akumina. Uyangibambezela wena, ngijaha esitolo sekufanele ngiqale phansi manje ngilungise. Ungadinwa ukungcola okuncane kangaka, ubani ozobona? Imina engizokubona. Sisi, ngilezi ndaba zakho, kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Ubani ozama ukwenza ihlaya ngawe? Angikholwanga ngesikhathi ngiyibona, ngathi ngikhuluma ngedwa. Kodwa ubani ozama ukwenza ihlaya ngomngane wami? Yini-ke leyo Louise? Ubani kodwa ozama ukwenza ihlaya ngawe? Awukaliboni yini iphepha? Ozobona. Naku lapha, ngizofunda. Umuntu omdala ohloniphekile ozoba isiqashi woza kuleli kheli Proti East 4538. Indlu yakho lesi. Ake ungitshele ubani kodwa ungenza into enjengale? Sis May? Uyazi bengithi izophuma kusasa. Kanti wena uyifakile. Ufuna umuntu ozoqasha, umuntu omdala ohloniphekile. Ake uthi ke ke sibone. Awuzake. He, uyazwe Louise, babhale konke ngibatshele kona. Ufunelani isiqashi? Awukazi ube naso naphambilini. Kuyakumangaza into ko Louise. Ngasikhathi ngixoshwa lo mhlola obukade uhlala la ekhaya. Ngibonile phela ukuthi kufanele kube khona into engiyenza. Kufanele kube nemadlana eceleni Louise engizenzela yona. Louise, ngithi wena uyazi ukuthi nginabantwana ababili mina basekolishi. Ungakhulumi kanjalo ngaye. Ngani? Wayengumyeni wakho. Namanje Louise sengumyeni wami. Kulungile ke, ngiyazi akufanele ukuthi ngikhulume ngaye kanjalo. Kodwa mngani wami, ngase sibuyele eqinisweni. Wayengumhlola. Cha. Uyazi ukuthini? Ngaphandle nje kokuthi kwale madlana akangithumelele yona ngesinye isikhathi. Hayi ke ngibonile ukuthi mina kufanele ukuthi ngizenzele enye imadlana eceleni, ngase seyangiyacabanga-ke leli su lokuthi ngizifunele umuntu ozoqasha la ekhaya. Ngibonile ukuthi Louise ngase kwenzeka ukuthi ngiwenze u-50 rand ngenyanga. Awungitsheleke uthini-ke kulokho? Ukhulumela yiphi indlu? Oh, ngikhulumela leya. Oh, ibiza u-50 rand, mhlambe ngaphezudlwana. Kodwa yinhle impela. Ake usho-ke sisi, usifunelani isiqashi esiwumdokwe kangaka? Ake uzwe nje, umuntu omdala ohloniphekile. Ufunani? Umfundisi osempensionini noma ikhehla eseliqhutshwa ngesihlalo? Nalokho makwenzeka Louisa kulungile. Uyazi ngiyayifuna imali, kodwa Louisa ngifuna emsindo mina esiqashini. Usemncane kabi sisi, akufuneki umdodovu omdala uzohlala lapha endlini yakho. Louisa, akukhathali ukuthi indoda ingandala kanjani. Onke amadoda ayahlupha. Nanti ti. Lalela, kungcono ngoba akasekho emehlweni akho. Ubani? uDavid uvula isikhala somunye. Isikhala somunye kwani Louisa? Usho indoda? Yebo, uDavid wayengumyeni wakho wokuqala. Uyabona Louise, umhlolo wodwa kumina wanele. Amadoda wafani wonke sisi. Uyazi mina sengashada kane. Usuwenza amaphutha manje. Nina ngizimisele ngisho ukwenza lilodwa iphutha. Cha, lalela isu lami sisi. Uma usukhetha isiqashi kumele ube neqiniso ukuthi kube umuntu kahle, hayi omdala, angabi ohlonipheke kangako. Funa isiqashi sisi esizoba umyeni wesibili. Oh, wesibili? Kunani? Ufuna isiqashi esizokusiza ngerent nendoda eyokuphatha kahle izikhathi zonke? Awushayi ngani inyoni ezimbili ngetsheli lodwa? Uyazi ukuthi ngempela wena ungazi kahle. Uyabona mina amadoda Louise, ngikhathele wona asengicike kwaze kwafika. Uyabona indoda engase ngiyithole manje, angeke nje ngize ngiyinike ithuba. Ulindele isivakashi. Ungatatazeli. Ngangena, ngiyabonga. Ubhale isaziso ephepheni ngomuntu ofuna ukuqasha. Ukuthi bengifuna umuntu omdadlana kunawe. Empeleni ngimdala nalokho engibuka ngikona, kanti futhi nginesu lokubukeka ngimusha. Cha, ukuthi bengifuna umuntu ohloniphekile. Empeleni ngihloniphekile. Kanti futhi ngumuntu othanda ukuthula noxolo. Angizwani nomsindo nokuphapha. Ngithanda ukuthula. Ziphi izindlu eziqashisayo? Mhlawumbe ungathanda ukubona i-bathroom ulingapha. I-bathroom umama uyayethu ukuhlanzeka kusondelene kakhulu nobungcwele, kanti futhi uqinisile. Awuthi ngilibone. Uxolo. Wenzelani lokho? Mhlawumbe ufuna ukuba yedwa. Yebo, kodwa khona kuzoba njani? Sesiyazi-ke manje. Manje-ke mhlawumbe ufuna ukuthi uyabona uthini ozulaleni. Kushilo phela wathini ukuhlanzeka kusondelene nobungcwele. Lihle impela i-bathroom elihlanzekile, kanti futhi noma mami angangifakazela. Mhlawumbe ungathanda ukuthi indlu ingale uyoyibona. Indlu ingalapha yani. Ngizozibhekela yona. Uyamthanda. Kodwa ngeke ngimvimbe. Ngiyamthanda usesitayeli. Ulibonile ibhengela lesiliva esihlakaleni. Manjani ama uhlala noma wakhe. Uyayithanda? Incane kakhulu. Awu kwakubike lokho bandla, ngiyathemba kobuye kulunge ngokulandelayo. Incane? Mina ngiyibona inkulu nje. Ekuseni kungena limnandi ilanga leli. Ayinawo nomncane umsindo. Ufuna malini ngayo? 75 rands ngenyanga, 50 cents ukugeza. Angithi uthe 50 cents ngokugenyanga. 50 cents ukugeza. Kuyabiza. Uma ubuthe 50 rand noma u60 rand ngabe ngiyayithatha manje. U75 mkhulu kakhulu. Uyacabanga ukuthi ihlala ngihlanzekile ngangibiza malini? Ngithe 75 rand. Ngingakhombisa umuzi wami. Ngiwumakhelwana kaSisimei. Nginalo ikamelo elingenamuntu. Futhi nje lihle kabi lingamfanele umuntu oyisimanje njengawo. Angibizi lutho ngokugeza komuntu. Ngijwayele intokazi ezincane. Ngiyabonga gogo. Ubethini lo mfokazi lona? Uthini ngimdala? Yayihlazo lento ayisho. Ubesho into ecishe nje benjalo. Uyazi uyedelela. Angiyena ugogo mina, ngisemncane kabi. Futhi nje ungacishe ulingane nomama wakhe. Angazi ukuthi ngizelani lapho uma nonke nizongibhoqa. Angeke ahlale kwami ngisho angakhokha 100 rand noma 80 rand noma 75. Kodwa empeleni ulungile u75. Ngena. Sanibonani makhosi. Yebo sawubona. Ngabe uze ngendlu? Kunjani? Oh, ayi ngena ngikukhombise. Nginje ngasho lo nkosikazi wami ngonyaka odlule. Bese kucishe kube iminyaka engama-30 sashada. Lokho kwangiphatha kabi kakhulu. Izingane Louisa. Cha, asizange siphiwe izingane. Umnumzane Madasha, ngabe yini umsebenzi wakho? Uthisha eDlomo Primary School. Uthisha. Mnumzane Madasha, ngiyathemba ukuthi une furniture eningi. Chabo, ngadayisa ngakho konke kwasaloku incosana nje. Awu, indlu ke yona ke wawunayo ngabe wayenze njani? Indlu ngayinikeza kumshana wami uba mayisebenzise. Unomndeni omkhulu. Kanti ke nedingo zakhe iningi kakhulu kunalezi zami. Mnumzane Madasha, ngicela uxolo nje kancane nje. Louisa, ngisacela ukuthi uze ngapha. Siyaphi? Woza. Uyazi ukuthini mngani wami? Ngifuna ungiyekele Louisa, ngiyikhethele mina umuntu ozoqasha la emzini wami. Siyezwana na? Kodwa lona ulungile sisi, futhi angeke usaphinda uthole njengalo. Angeke Louisa, ngizomlandulela. Ngani? Ubukeka ethule futhi ehloniphekile, uthisha kanti akanamfazi. Kanti niyazana naye ngingazi nje. Awukuze nazo-ke sizwe. Ngivumele mngane wami, lona angaba umyeni okahle kakhulu. Louisa mngane wami, ngizoze ngikutshele kangakho ukuthi angiyifuni indoda mina. Angihlukanisile mina noDavid, angisoze futhi ngahlukanisa naye. Kodwa ubungaveli usho ngani ukuthi ufuna umuntu wesifazane uzoqasha? Senzani isithombe salamhlola? Usho isithombe sikaDavid Louisa. Lalela, lalela. Bengithi ngizosisusa nje ukuthi kube ukulima nje ukuthi ngisibeke. Sisime. Ungaphatheki neze kabi. Ngiyezwa, ngiyabonga. Ngicela ungixolele mnumzane Madasha, ngiyazi bekufanele ngisho kwasekuqaleni. Kulungile, ngiyethemba ngizoyithola enye indawo ekahle. Isale kahle ke makhosazana. Yebo, uhambe kahle ke nawe. Wenza iphutha, uyazi sisi ngiyakuyala, angeke usamthola ofana nalo. Into ebengingayenza Louisa, angeke kusalunga. Angisaboni ukuthi sikhona isiqashe esizolunga la. Uyazi ukuthi yini? Manje kumele umxoshe engekayiboni ngisho nendlu. Imini engizovuka. Sawubona gogo. Yebo. Ufake isaziso ephepheni. Akumina, umngane wami ukhona ngaphakathi. Ngangena? Yebo. Ukhona ngaphakathi. Sawubona. Yebo, sawubona. Ngabe uze ngendlu? Yebo sisi. Oh, ayi woza ke ngikukhombise indlu. Manje irent yala ekhaya u50 rand. Ne deposit ka 50 rand. Bese ke uthi uma ukhokha irent uyikhokha nje kusasele insukwana ukuthi inyanga iphele. Hayi buka ke indlu ithatha isikhathi sakho. Ngiyabonga. Akalunganga lona sisi, uzibonile izicathulo zakhe zigugile nezimbobo emikhonweni yebhantshi lakhe. Ntombazana qaphela, umgulukudu lona. Louisa, nawa amehlo. Ubunawo amehlo ngabe uthatha uMadasha. Lona Usilandela izinkinga wothi ngasho. Hayi, yinhle impela, yikho lokhu kade ngikufuna. Hayi nombhede, hayi muhle impela, it's good, it's nice. Yeah. Ungathanda ukuhlala? Oh, hayi. Oh, kuyashisa. Oh. Ayi ke. Hayi ke mnumzane. Sinake sizwe ukuthi ngabe usebenzaphi? Oh hayi ke sisi, okwamanje bengathi ke angikasebenzi. Awusebenzi? Hayi, njengoba wazi ukuthi izinkathi zinzima kancane kule insuku. Kodwa ke bengingasho ukuthi inkinga ngoba ke ngizothola impela. Ake usho ke mangase ngikunikeze ke indlu leya ngoba nesiqiniseko siphi sokuthi uzokwazi ukuyikhokha irent? Hayi kanti ke lalela sisi, into mina ngumuntu onenhlanhla impela, ngathi ngizalwe nayo impela. Ngathi konke engikushoyo nokuthintayo nje kuphenduka ifa. Sengisho ke ngisho noma ngilele nje mangingaphupha ngiphupha inkomo ethi wow, mangivuka ekseni nakanjani u6 emshayineni. Oh, uhlala u5. Hayi ngumpetha sisi. Angisho ke ngaleli phupho engiliphupha izolo, hayi inkunzi malanga yephupho. Hawu, ngikutshela ukuthi ngiphuphe izikhukhula amanzi emaningi impela nje. Wow, ngelezi impela uthe la sebhodla khona ke. Yaphansi mangithi lapha, awu nasi isimakwana lapha emagatsheni ezihlahla. Sefila amakhaza sigodola. Hawu mangivuka ekuseni ngiyazi ukuthi ke u27 ushaye khona uqinisile impela. Uma ngikunika le ndlu kuzomele unginike u50 rand deposit. Yonke kanye kanye. Ucabangani yonke? Akukona ebhangi la ubeka khona kancane kancane. Awunawo 50 rand? Cha, kodwa ke bengizoba nayo ngeyi40. Hawu u50 rand uyini kule insukwana? Sengisho hawu kumina ke namaphupha ami nomshayina hawu ngomzuzwana nje sowuhlangene 10 20 30 40 50 impela nje bengingaboni ukuthi inkinga leyo. Oh, uLuisa lo uyirana kaFafi. Ungathanda mhlawumbe ukuthi udlale inombolo zakho ubheje? Uma uneqiniso ngaleli phupho lakho nginika u2 rand. Mina ntambama ngokunika u54 rand. Uma iphumile inamba yakho letha ku2 rand. 2 rand. Hawu, benginayo u2 rand lapha. Oh, so hayi nje. Hawu bantu. Nesosele nembobo. Makunjalo iwele esicathulweni. Hayi ke ngeshwa. Awubone, uzibiza ngomuntu onenhlanhla. Hayi, bengithi nginawo 2 rand nje bengazi ukuthi sokuvele lembobo. Hayi impela angiboni kahle ukuthi kuzolunga. Uma kunje kufanele ngiyithole ideposit. Fanele ngibe nesiqiniseko sokuthi ngizoyithola le mali. Ngibe nesiqiniseko sokuthi ngoyithola nge40 lezo zakho. Hayi. Ngiyalibona lo phuzu kodwa ke bengithandile impela le ndlu. Akusenani ke sengizohamba. Bye bye. Hamba aphume nobomvu. Awu Luisa, kodwa ngathi umphathe kabi kakhulu. Ngiyakwazi wena unesihe, uzoba uhlupho. Angeke akhokhe irent ngesikhathi noma avela angayikhokhi. Uzokweba ushukela Wakho itiye ikofi ngikubona konke kungakenzeki. Ah, mangabe kunjalo ukubona konke kungakenzeki, ngifuna ungitsheleke ukuthi inji izophuma yini emshayineni namhlanje. Vele ngeke iphume. Bekuyingane kwanelena bekutshela yona. Ubungeke ukholwe yiyona. Ufuna ukufaka malini? Ngizodlala ngo-2 rand. Udlala ngemali. Ngizoyisa ngezikhathi zasemini. Awubheke lo mhlola wakho ushibha nje la. Ngifake emgqonyeni wezibi uma ngiphuma la. Hayi Louise, ungakwenzi lokho uzobuya lilande. Into enhle kabi ejabulisayo kuphume Louisa 54. Uyazi ukuthini? Iphupho laloya muntu beliyiqiniso. Iphupho likababa. Oh, laloya muntu alihlangene naye. Bokuyinhlanhla nje, bonga abakini bokuyinhlanhla yakho. Lutho Louise, yazi bekuyinhlanhla yakhe naye. Okungidabukisayo nje ukuthi ubengenayo ngisho u2 rand wokubheja. Ungachithi isikhathi sakho ngaloya mhlola. Ngabe ukholiwe yile yandaba yesokisi elinezimbobo nezicathulo. Mhlawumbe iphuze yonke imali. Hawu, ngisahamba. Abantu. Awuphathwa lo mhlola nawu usubuyile uzolanda ibhantshi lawo. Kwakubi isokisi lakho nesicathulo zibe nembobo. Sisi bengizolanda ibhantshi lami. Oh, silibonile. Kodwa ubusenesikhathi eside uhambile ngesikhathi sikubona kwakude ukuthi sikubize. Oh, hayi. Ngiyabonga. Akume. Wosihlale phansi. Oh. Yebo sisi. Ngabe unamaphupho amaningi? Oh, hayi. Sisi kusho ukuthi uye wayidlala kanjalo nje ngawina. Hayi, ngiyakubongela sisi. Amaphupho wona hayi nginawo nje maningi. Engithandile leli ukuthi ke ngiphupha umfana omncane egibele enkulu inkomo ensundu. 1906. Ehhe, zaphuma sukulu. Wawina? Cishe ngiwine kakhulu ngoba ke okwenzeka ukuthi ke ekseni ngidlalwe u19 umshayina wafika athi 6. Awu ntambama ke ngidlala u6 umshayina wafika wathi 19. Kwawuzaphambana ke izinkomishi. Ngabe unamaphupho amaningi mhlambe njalo nje? Awu ageji nakancane. Yebo. Uyazi ke lalela la. Ngizokwenza into angeke ngiphinde futhi ngiyenze. Ah, futhi ngeke kusisole sisi. Usayifunile? Oh, ngiyathemba ukuthi awume nje kancane. Ngiyathemba ukuthi ilaba abanye abazozwa ngendlu. Hey, ima kancane. Ngiyayifuna kakhulu sisi. Manje uthini ngedeposit sisi? Sawubona. Yebo, ukhona osumtholile ozoqasha. Ukuthi khona kwakuhleke ngoba sengibona ukuthi angizoyithatha indlu. Usubona ukuthi uyithathe? Sengiqhathanisa okuthize nokuthize, kodwa akukho engikufanisa nebathroom yakho ehlanzekile. Ingakho ke sengithi angibiyele indaba ezimnandi. Sisi ngoba bengithe ubani le ndoda? Omunye obekade ezozwa ngendlu. Mtshela ukuthi akahambe ngoba sengithathile indlu. Ngo 75 rand ngenyanga. 75? Awuzimisele ukwehla nakancane? Ngishisenti. Cha kulungile ngiyayithatha. Kune deposit. Imalini? Awubusayithola. Imalini? 250. 250? Hayi ngiyayivala. Ha. 250. Kungasali ngisho isenti. Cha kulungile. Manje uthi ikhona inkinga ekhona. Sekunenkinga manje. Ibavru. Ubuthe u50 cent ugeza. Hayi, imhlola le. Kumele ngikukhokhele ngokugeza. Manje uyavuma ukuthi uzokhokha 50 cents? Uma kufanele ngawukhipha. Ikhona kuyona lenkinga ebekade ngisho. Iyiphi enye inkinga? Ubhavu unofa. Okunyeke lokho. Awuthi ngubone. Cha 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 mnumzane. Isimo simbi kakhulu, angeke ngikuvumele ungene ngale. Sisi, ubhavu wakhiwe nge-enamel eyinsimbi. Ungafa kanjani? Oh, ngiyabona ukuthi ngikwenze ukunyakaza komhlaba. Ukunyakaza komhlaba? Emva kwakho nje kusale kwanyakaza umhlaba wathi. Hayi, angikwazi ukuhlala ngagezi. Okusho ukuthi ke uyahamba. Yebo, angikwazi ukuhlala ngagezi mina lo. Uhambe kahle. Ayibonga Nkosi. Amen. Hayi sisi, nami angiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikukhokhela u75 rand ngenyanga, ngiphinde futhi ngikhokoshe nabahlanu ngokugeza. Ngithanda kanje ukugeza. Ayi, bengasho kuwena. Oh. Woza. Uyasiphela ngiwine 54 rand namhlanje emshayineni ngephupho lakho. Hayi, ngiyakubongela sisi. Kodwa ke angiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikhokhe u75 rand ngenyanga sisi. Hayi. Hlala phansi. Uyazi? Ngoba wena uzokhokha 50 rand. 50 sisi. Nge-bathroom? Uzokhokha lutho. Ufake. Akukho fa. Akukho deposit. Akukho kunyakaza komhlaba. Yinye nje kuphela into ekhona. Uma ngabe uzongithembisa ukuthi lonke iphupho ozoliphupha uzongitshela. Yonke inhlanhla obona ukuthi ungasube nayo ungitshele. Sizwana? Hayi, siyavumelana sisi. Sisi, sekulungile ke, ngizohamba ngiyeke ngiyothatha impahla. Ngizobuya khona namuhla. Hawu bantu. Ngiyabonga sisi. Sisi, ayibonga inkosi. It's good, it's nice. Awu, sawubona bandla, ngiyaxolisa sebeyithathile. Cha, ngazilutho mina ngethu, nguThoko Khumalo. Thoko Khumalo? Yebo. Hawu Thoko, ngena. Thoko, awazi ukuthi ngijabule kanjani. Uyazi usisi kade ebhalile washo ukuthi uyeza. Awungitshele, ufike nini Thoko? Senginamasonto amabili ngikhona. Thoko, amasonto amabili ubungezi ngani pho kumina? Cha bo anti, ukuthi yazi ngisuke ngangalazi ikheli. Yikho nje ngiphuzile ukufika. Hawu, awungaze ngajabula mana. Abantu mntakasisi. Thoko, uyazi ufika kahle nje. Bengithi ngiyaphuma nje lapha ekamereni ngithi ngiyale kitchen ngokwenza itiye. Uyaliphuza itiye ma? Ngiyaliphuza. Woza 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 ngaze ngajabula. Ake usho. Ngabe usutholile nje umsebenzi Thoko? Ngiyazi phela kunina akulula abadlali bestage. Kanti anti ngibe nenhlanhlana nje ngathola indawana encane emdansweni. Uyazi ke anti. Yebo, kuthumpetha. Hey, kodwa liselude ukhalo. Hayi, sengibuyile sisi. Ngiyabonga. Hayi, ungakhathazeki sisi, ngabe ngixoxa nje intombi mina ngizobe long ngehla ngenyuka ngilande enye impahla. Ezinye futhi? Hayi, zincanyana nje. Thoko, usuwazi ukuthi phela sengihlala ngedwa, loya myeni engangihlala naye akasekho usahamba. Cha, ngizwanga, kwakubi ke lokho. Hayi Thoko, kubi. Uyazi kubo kwambona. Ngabe phela ukhuluma kanjani. Yikho phela sengize ngafuna isiqashi nje. Ukuthi ke kube khona imadlana engiyithola eceleni. Angithi usakhumbula ukuthi abantu abamababili basekholeji. He, Thokozile. Awuvusa ukhulile. Ake usho, wenzani lo mhlolo ulethana nemithwalo la? Isiqashi sakwami esisha. Ini? Awungeke. Kunjalo. Oh! Kunjani Nazani? Thoko, lona uLuiza umakhelwane wami, uLuiza Gomede. Luiza, lo uThokozile Khumalo. Uyabona uma wakhe noma wami bayihlobo. Sawubona Thoko. Yebo mama. Uyazi sisi, uyozisola, uyokhumbula amazwi ami. Uyazi ukuthini Thoko? Lo mfokazi lombona lo ungiphephela ithip, mina ngahamba ngodlala ufafi ngafika ngawina 54 rand. Uyazi ke Thoko ukuba nomuntu onjalo, mina ngikubona kuyinto enhle kakhulu kunoma nje kungabi bikho nje umuntu uthini wena kunjalo. Hayibo, yinike lena. Oh, hayi ibhayisikili lami sisi. Usho ukuthi uyaligibela le bhayisikili? Hawu sisi, lo usuka samba unqamula amazwi impela, sengehle kanti ngiyekhaya. Sengisho ngithwale kakhulu impahla ngalo. Kodwa uyakwazi ukugibela kulona? Hayi, into nje kofanti uqaphele ukuthi ke ungajikeli kwesokunxele, kodwa ke hayi lona liyahamba impela. Usho ukuthi lijikela ngakosokudla kuphela? Hayi mina ngeke ngikwazi. Hayi into nje sengelijwayele sisi. Akabukeki njengesiqashi esilungile kimina. Ungasibuyise loyana wesimanje manje. Wehlisa irent ibe u-60 rand angavuma. Louise, akasoze abuyelwa umuntu. Angithi umbonile ukuthi uyayiqhenya futhi awusobe uphinde umbone ebuya la ekhaya. Hawu, ufuye injani anti? Chabo. Lenji lapha emnyango. Wesdum, awungitshele. Uhlanganiswe yini wena nalaya nje lapha emnyango? Hayi sisi, uspoti lo yayi inje ekahle impela, iyakwazi ukubheka umuzi. Hawu, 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 ingangendlovu. Wesdum, uyabona? Angizofuya wena la. Ngithi hlala la ekhaya, wena ubusuletha umgungundlovu wonke. Hayi ngizoyihambisa sisi. Manje Sidumo, sizwa? Manje. Yebo sisi. Ngenza kanje ngilambile. Come on. Hey, manje hambe. Hayi ngilambile. Come on. Anginandaba nenhlanhla yamaphupho akhe. Uzobe inkathazo edlula ukwenza. Uyothi ngasho sisi. Awu lalela la Louis, khohlwa yilomhlola lo. Uyazi into efanele siyenze namhlanje? Sizopheka sonke la ndawonye, sidle sonke la, bese ngiletha ibhodlela lewayini bese si seyidumise. Uzosenze njani isiqashi? Kodwa kumele siyazi indawo yaso. Ha, isiqashi soyibheka sona ngokwaso. Uyazi ukuthini? Ngiyamdabukela uma ngabe efana namanye amadoda. Yiloko phela kwakungixaka mina kuDavid. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi nje mhlawumbe uyazi mina makwenzekile ngesinye isikhathi ngaphuza ubuya emsebenzini. Akhathali noma ngabe bekuphuka ibhasi noma ngabe bekwenzeke yiphike nje inkinga. Angeke uDavid ngifike ezamile nje ukuthi azenzele mhlawumbe kuya ngasethunjini. Kodwa ngumfice njani? Donsa umlomo usumuthi usungaka ke siyabuza ke ngipho ukudla aphekile nga. Ayi cha. Uqinisile. Onke amadoda afana njengezingane bonke. Uyazi mina sengake ngaba nabayeni abane. Bonke Bonke babe njengezingane, babengeke bazenzele lutho ngingekho. Awungitshele kodwa wethoko. Ukucabange njengomuntu wesilisa kwesinye isikhathi. Ngisho umshado phela. Cha anti, uyazi angikafuni ukuzikhathaza mina ngoba ukuba umdlalo osesiteji kusithatha sonke isikhathi sami. Uyazi wethoko uqinisile futhi angeke uze ulahlekelwe yilutho kulokho. Lutho akunjalo. Wonke umuntu wesifazane kumele abe noyedwa wesilisa ahlekisana naye. Uyazi mina laba bantu babekahle. Angingeni. Awungitshele Thoko. Uma ubuka kodwa wena sikhona isidingo sale mhlolo. Abanye babo. Ah, uThoko bayabalwa obuza la kumina. Ungakulaleli konke lokho akushoyo. Uzokufaka umoya omubi. Ngiyazi ukuthini? Ufana nalo mhlolo. Sekumthatha isikhathi esingakanani nje ebasana nalesa sitofu. Uyazi uyafana phela lo noDavid. Ntse tse tse. uDavid ngashada naye iminyaka ewu14. Kodwa wayengazi ukuthi isitofu la ekhaya sihlalaphi. Nangamzukane ke sesitholileke ukuthi sihlala ngaphi. Wayengasazi uDavid ukuthi isitofu sisetshenziswa kanjani. Hayi. Sewenze njani ke? Hayi sisibeng awunayo inaliti. Inaliti uzothungani? Hayi isitofu sisi. Kanti usebenzisa amalahle esitofini sakho? Hayi lesi sika paraffin sisi. Uyalibona la drawer elingasesandleni sokudla? Uzoyithola khona ke inaliti. Awubheke. Sifune wine. Lapha yana ngasesandleni sokudla ilapha inaliti. Yebo sisi. Ah, sisi. Inkathazo. Ngitheni inkathazo yodwa. Louis, asihambeni sohlala ngale sitting room. Ake usho kwethokozile. Ngabe lo mdlalo wenu ke uxoxa ngani? Oh, ukhuluma ngendaba yothando. Indaba yothando. Uyazi uma ufuna ukwazi kabanzi ngezothando uboza lapha kimi. Hayi lo anti wakho uphuphayo. Uze lapha kimi, uyathembisa. Ngitheni ke kunini? Ngitheni? Uma ngisuke ngithi amadoda ngiyawazi. Ngisuke ngisho into engiyaziyo. Nanti wayini. Phinda Louis, ngisalifuna. Uyazi sisime ukuthi mina ngiphuzi. Kodwa ake uthi ngithi kancane nje nakusho lutho. Ngizosithelela. Anti bengeve kumnandi ukudla kwakho. Phela benganakile ukuthi bese ngilambe kangaka. Kumele hlale senze nje mantombazane. Kuzwakala kuyiselihle. Uyazini anti? Kunezinto amadoda angazazi. Uyibekwa ihlanakezela Thoko. Bekufanele wena uthi kunezinto amadoda nje angasoze nje azazi. Awu, akukho lutho amadoda okumele akwazi. Bekukumele umyeni wami wesine. Bekuthukela kukhona kwaziyo. Wayenenkinga yokuphuza bandla. Awu. Kodwa singemsole kulokho. Yini nikhohlile eh? Anti, khona nikuzwa kunuka. Uyasha. Hawu, kodwa le ndoda ngabe isiyenzeni? Stumo! Stumo kuphi? Angisaboni wethu. Wena bakhona into oyifunile yona nizoyikhokha uyazi. Hayi, ngifake ihambele yami yashelele yawo manje ngiyoyifuna. Stumo, usicishile isitofu. Usicishile isitofu? Isitofu lesiphukuphuku lesi. Uphi lotho? Anti, phindele emuva etafuleni ngizobheka mina ukuthi Stumo wenzani. Mina ngiyabonga Thoko, amadoda. Stumo, sala usuma lapho ungasathinti lutho ngiyeza ngizokusiza. Hayi ngiyabonga. Usunesikhathi esingakanani uyiphekela? Hayi sekuyisikhashana nje. Into angithi thina sijwayele o-fish and chips uyabona osikabopha. Njalo nje opap and face. Kodwa ke kushibhile mawuyiphekela mawuhlala endaweni enhle kanje. Uma ukwazi ukupheka, ngizokusiza nje kwamanje. Ngiyabonga. Awusho ke umdlalo wase stage. Wazi kanjani? Nginzile ngixoxa ngale. Stum, usho ukuthi ubusilalela ngenkathi sikhuluma ngale? Hayi, akusho lutho lokho. Awu, kodwa kade nami ngithanda ukuba umdlalo wase stage. Khona usuku wakwenza ngalokho? Hayi lutho. Awusho ke unjani lo mdlalo odlala kuwo wothando? Muhle? Ngibona kanjalo mina. Inkulu kangakanani le ndawo edlalayo? Ah, incane nje kodwa indawo yami yokuqala lapho ngikhuluma khona isemqoka kakhulu kumina. Ukhuluma uthini kuyona? Into engasho lutho nje Sidumo. Hayi, ngitshele phela hawu. Sidumo, uyathembisa ukuthi ngeke ungihleke uma ngitshela? Hayi, ngeke ngihleke. Kulungile. Ake usho sisime, ngabe bakhuluma ngani? Louise akufuni thina lokho. Mhlawumbe uthiwa kusemfundisa ukupheka. Kodwa isikhathi eside kangaka? Ha. Kanti kuthatha isikhathi esinganani ukufundisa indoda ukupheka? Ngisahambisa izitsha ngale. Ngiyakwazi ke njalo wena isiyobacathamela. Mzukwana ngiqala ukukubona. Angiyikholwanga imizwa yami ngawe. Ngavele ngakuthanda nje ngiqala ukukubona. Awusakhumbuli. Ngiqala nje ukukubona. Ah, usemqomile. Ubani? Uthoko umtshela ukuthi umthanda kanjani. Hayi. Uyazi ushaya ngathi uqinisile ngempela uyangithanda. Ihamba kanjalo ke indaba. Siphele njalo. Cha, khona okusasele. Uyafuna nokuzwa. Phela ngizosizakala ngopractice ave ngisheshe ukukhohlwa. Hayi, qhubeka. Awu, uthi ngibuyisa umqondo. Bengithi ngiyazi ukuthi uthando lunjani. Bengithi ngiyazi ukuthi uthando lunjani. Kodwa bengeke ngazi ngaphambi kokuba ngibone wena. Kodwa bengeke ngazi ngaphambi kokuba ngibone wena. Ngiyazi ukuthi konke kwenzeke ngokukhulu ukushesha. Kwenzeke ngokuphazima kweso. Yonke into yenzeke ngokuphazima kweso. Kodwa manje akusekho ukuphindela emuva. Uthando lwami nawe olwaphakade. Uthando lwami olwaphakade. Hawu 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 hawu. Kuleya ndoda pho. Hayi uthoka ngeke. Usethulile. Uyithandile inkulumo yami? Hayi. Hayi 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 hayi. Ihamba phambili phela isigudi is nice ngempela. Sengiphindela ku-anti manje. Hayi ngibongile Tho. Kufuneka ufunde ukuyiphekela. Hawu. Ngoba sebekhuluma ngokupheka nje. Sisi, ngisayobabona. Kwenze njani? Kuthoka ukuthi besi ake velungile. Ah, sisi ngakusiza. Angifuni isizo lakho. Uyazi ukuthini? Sengiyalifuna isizo lakho manje. Ngifuna uhlukane noThoko, uyangizwa? Uyeke ukukhuluma into ezingasile kumshana wami. Siyezwana Sidumo? Umshana wakho? Kwaze kwaba ubusuku obuhle. Uma khona umthandayo, zonke izinto zihamba kahle. Ngahle kube njalo. Ngabe usisimeyi ubanjwe yini? Uthanda libona uyangizwa Sidumo? Kodwa alivalekile nje ubucabanga. Uyangizwa ngithini? Yinike le phezu kwesitofu, amafutha afunani phezu kwesitofu? Wesiphukuphuku ndini, amafutha wabekwa phezu kwesitofu. Yebo ngicishe washisa indlu yami lesilima bekuthathela ngizohlala la ekhaya kodwa. Awubheke.